Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba Wesizwe baba Jabulile ufana umhleja ekhehlela umzulu amancengisa ngisoli futhi angixolisi angithathe leli thuba leli ngibonge isupport esiyitholayo kubantu esingayilindele kubona sinesikhahlane esincane siqalile abantu esebebuke ama video ethu they surpass 10,000 by far abantu sebekwazi ukusubscribe trust me with this we are going to be growing the channel with you, not alone, not because of my IP or ukuthi mhlawumbe ngihlani kakhulu noma kanjani, it because of you people sharing videos, subscribing. I urge people even mesingena kwi social media platforms whereby sicela abantu ukuthi if ungena kwi channel we urge you to subscribe, share all videos that esisuke sizobe sinenzela wona. Kodwa siyakubonga ke lokho support leyo that does not belong to us, it belongs to you people. Benga support abanye abantu namhlanje ngine topic enginayo ke ethi siguliswa amasiko. Kunezinto ekufuneka siphinde sizigulise sisizibhekisise kahle ukuthi sisengamasiko yinthina because by far zisigulisile. Angenekela abantu abaningi besilisa youth yethu namhlanje compared to before iningi la isokiwe and nabanye sebekuthatha is if seku hereditary or sekuyi culture ukuthi literally kufuze ukuthi ingane yosoka angene ekweletini uthola ukuthi manje lesikweleta naso wayigcina usiko lo siko ozibuzayo ukuthi isalidinga inengane to acquire or to get umsebenzi uyabuzwa yini ukuthi have you been circumcised before you come with police force uzongena kwi-army uzongena noma ngabe kuphi have you been we find these things as amasiko they are honing us more than God. I repeat lezi zinto zethu zokunquma amapipi they have controlled us more than or greater than a religion and usuyathola ukuthi umuntu ubona ukuthi angakwazi ukuthenga imoto without babenze ivetting kuyena without bamcheck icredit score yakhe as long as sokile lento ke amasiko kufanele siyibheke ukuthi isisithathe yasibeka kuphi ngoba ngempela sisezikweletini ezingaka namhlanje abantu bashada baze ba divorce besakhokha izikweleti zamasiko ababewagcina bahamba baye home affairs bafike bashade bathola isitifiketi somshado ba registered marital status sabo isithi marriage ay no longer saying single because kufuna kugcinwe usiko kufuze ukuthi manje kosinwe egcekeni kubulawa inkomo kubulawa imbuzi kubulawa inkukhu kubulawa amagundane kubulawa amakade kwenziwa yonke into eziwa amashanga nabulala ngisho amacimbi yabo engisho ukuthi bantu bakethi this is baba udokotela baba Wesizwe bojalo ufana umhleje ekhehlela umzulu amancengisa ngisofisa ukuthi I have to tell you the truth lamasiko lawa we are no longer needing izinto ezifana lezi abaye namhlanje baguliswa inzilo ababeyifakiwe lenzilo lena awuyazi ukuthi eyakini yaphelelaphi inzilo iyakini yaphelelaphi sishawa izinyama izichitho sinalezi amabhadi esinayo namhlanje kunenyongo okwathi mekuhlatshwa inyongo kwasekuseni inyongo embuzi ngabona ukuthi kuphi omunye othi bebekade usibanibani athume bekhona usibanibani endlini lezi zinto lezi if we as Africans we cannot tolerate to see us abandoning those cultures that are no longer relevant to us. Ngizoyisho ngamabomu lento. Why do I use the word relevant to us? Umuntu by far emakhaya kwasuka izimpi zasemakhaya. Mekusuka izimpi zasemakhaya wathutha wohlala elokishini. Uma fike elokishini kwasuka wahlala elokishini 15 years kwasuka udlame. Washiselwa izitolo, washiselwa yonke into. Now listen to me kuyakala ngizokuthi dabula ngempama wena. Lalela ngiyathi yakhuluma lokhu buka nami ukuthi baba udokotela ugqoka ifake. Ikhona ifake ebiza igolide kanje. Listen to me carefully. Njengamanje uhlala kwi-estate. Ingane yakho iyashada. Njobe ishade ingane yakho ayishadele kwi-estate kuphela kwi-estate. Abashade basuka esontweni baye holo benze yonke lento abayenzayo kuphelile bashadile okusalayo. If beshada umshado lona ukuthi bafuna ukuya eHome Affairs bafuna i-document it is fine. The beauty today usungakwazi ukubiza umuntu a married officer not umfundisi a married officer ize kwakho kosofa laba abachipo ohlala bona abayifake ining love izokushadisela endlini you no longer need to uhambe eHome Affairs
awusakudingi ukuthi uhambe Home Affairs sekuyizinto okwazi ukuzenza endlini engisho ukuthi ake siwabuke lamasiko ukuthi ngempela iwona yini lawa esiwadingayo. Ake ngiphinde ngibuyele. Do you know ukuthi isiphetho salamajwabu asikwa izingane koLimpopo, koMpumalanga, koNorthern Cape aphelelaphi? Do you really want to know? You are not ready for the truth. Indeed, you are not ready for the truth. Mhlazana walazi iqiniso koshintsha ukudle eswini uyofisa ukuphalaza uyofisa lokhu ngoba kunezinto ngempela that has blocked us completely because we are honing down emasikweni that esingawadingi thina angasasebenzeli futhi. This is babu Dr. Babu says bawujabulile bazothi inyanga enjani lena ecriticize angwa-criticize amasiko. It's just that we have to understand now ukuthi njoba wena uwumhlongo uMakhedama ugangetsheni lizidabuke ngoba saphansi samazwe ngibalela ukusenzelela igama lakhona. Laba bantu bonke obabizayo not even one had an estate. Njoba mina ngumsholozi uma phuma ephethe amasinenyama. None of those people ever have flats. Owakwaba nabasebenzi even about 10 kulabantu mina ngibachain engibabiza because of iculture funa ngihleze ngibapraise. Kunezinto ekuzofuza ukuthi sikhule kuzona sikwazi ukuthi now we are growing above this, we can no longer do this because it does not comply to us well. This is babu Dokotela ngizwe ukuthi wazi lento, it's all about growing. It's all about growing now. In terms of generation of maturity, ake sikhule kubonala ukuthi now we are ready ukuthi kule group yethu sesingakwazi ukuthi sihambe sodwa without lento esibambile ngama cultures. Ngoba I have explained before, even lezibongo zethu angifuni zenu engathi mina nginazo isibongo, lezibongo zethu esizibiza ngazo, esipride ngazo, esithuka abantu ngazo. Umuntu wakamajozi and ubukela phansi kunomuntu wakambatha, umuntu wakambatha ubekela phansi kunomuntu wakaZulu, kanjalo kanti zonke lento ziyi source of slavery generation. Ama slaves they were given a surname. Say had to give them the name so that Say can have their name. That is why they've got so-called surnames. You understand? Amagama ezigqila lawayana ayeqanjwa izigqila ukuthi wena isho ukuthi njoba uthi wena usifiso wase Clement, isibongo sakho waseNo Clement, usifiso sedumbe, isibongo sakho waseNo Dumbe. There are so many Sfisos around now. We camp yama slaves. Ngalo ndlela they had to be given their surnames. This is babu Dr. Babu says bawujabulile ngisho ukuthi nje le pride onayo asike siyiabort sibone kuzokwenza sibambelene kwiculture endalo yokukopa amantombazana sithi siwabheka ukuthi azintombi noma zona intombi. Le nto does not acquire anything ongakwazi ukuyifaka etafuleni. You cannot apply kwa Toyota uthi I'm a virgin as well. Yabo, you cannot apply ukuthi ufuna ukuba SG kwi-F uthi I'm a virgin. They don't want to know that. It's not a part of their campaign to be a virgin. Engisho zonke lezi lokho ukopana nezingane ezimoshwe isikhathi, lengane asinama degree, asinama diploma, asinancwadi zokushayela. By far ingane zamantombazane, engane zamantombazane ezo100, ezo2 ziya drive. You understand ukuthi ipopulation yethu ibackward kangakanani kwenza abantu abamnyama. Ingane zabelungu ezineminyaka u21 kwezo100, ezo3 as drive. 97% they can drive. Kubelungu. Amandia, 90% they can drive. You understand? These are the things let's say fuza ngabe nathi siyazama ukuthi up game sikwazi ukufinyelela khona. This is babu Dr. Babu says bawujalo umfana omhlejekele uzona amancisi angisolve futhi angixolise. Manje bakithi I came up to a evolution of imithi. Ukuthi imithi yethu have to be innovated or evoluted at all the times. Ngakhe amafutha nanka lamafutha lawa ngizoveza wona ngengiveza ngakhe lamafutha lawa it's not an ordinary one. Izinto esizifake lana siyazirespecta. Into yokuqala engenile lana ebayibalekile ukuthi ingene bekuphoqa ukuthi siyifake iphengolini esibiza ukuthi uhalakavuma. Bekuphoqa nje hippopotamus bekuphoqa ukuthi siyifake esibiza ukuthi imvubu. Those are the basic things ebekufuze ukuthi sizifake. Ebese sesingakufaka kokunye but lezo zinto zifake zokuqala. Uma sekunika lamafutha lawa, we have to define the four ukuthi who literally deserve it.
Uma ngizokunika lamafutha lawa ngifuna ugcabe igazi, khipha igazi la uphinde ukhiphe igazi lasa ovalweni. Yangizwa ukuthi ngithini? Uma ufaka legazi phakathi lamafutha lawa uzowatshela uthi nyabhanga Dlozi elikhulu kaMabunda, nyabhanga Dlozi elikhulu laseMozambique. Indoda lena yasezavara ngasolwandle. Le ndoda uyayivusa ke. Uma usuyishekile usuzobe usuyalala uyisebenzise. Uma uvuka ekseni try to be very very early. Lento ngizoyisho because people they have to know it. Lento ngizoyisho because people they have to know it. Uma ungakwazi thola umchamo wakhe weconze lasekuseni. But if ungeke uthole, uma ungakwazi the best of it, thola umchamo wengane yomfana noma intombazane engakathombi but uwasekuseni. Okushuthi umulala nengane uyayilinda ingane ichame ngabo 9 10 uthule. Uma kushaya u12 musa uyavuka uyochitha uphinde washaya kahle isigigi ubeke usuyazi umchamo wakhe ke manje wona ozokwazi ukuthi uthathe. Musa uthatha iconse elincane lo umchamo ulifake futhi kulento le. Musa uyisheke. Emva kwaloko trust me with this. This is nyabhanga. This is nyabhanga and unyabhanga kajikele emva kwendlu. Awu understand. Leyanto leyana uma unkosikazi wakhe kuthemba ukuthi umusa usu rich umjikele. Unkosikazi wakho ufuna kuthume kubaba udokotela uhamba ulandele unyabhanga lona sikwazi siphume kuhluphekeni. But mama leyo nto uyenza at your own risk. Ngiyakutshela mina angifuni lokhu ungifonela futhi. Lento uyenza at your own risk. Kumnandi wedwa kushuthi umugqoka into ebizayo. Yiwashe libize nje. Yeah, baba udokotela baba sesibawujabula mfana umhleje yakhe umzolo amancinci angisole futhi angiqolise. Ngizokutshela ngonyabhanga. Unyabhanga esiqale sekuneyona ngo3500. Sengena komama ke manje. Mama lento uyenza ngoba umkhonyana wakho umthemba ukuthi ubaba wala ekhaya uma engaphumelela kungalunga izinto sonke la ekhaya singaphila impilo enhle. Then ke mase ke uyamenzisa ke lento kanyabhanga. Awuyenzisi umuntu onophara, unyabhanga awumenzisi umuntu ongamthembi. I repeat, itopic yanamhlanje yethu ibithi siguliswa amasiko ethu. But ngiyabuya lapha. Ngifuna singene kunyabhanga. Unyabhanga it for somebody othi baba udokotela I want breakthrough. Signeo 3500 ukhipha igazi lakho la, ukhipha igazi lakho la, ufaka amafutha umusi uyawusheka utshela uthi nyabhanga Dlozi elikhulu laMabunda indoda esezavara leMozambique. Mase siqedile wena ke uzobe ke usufaka ke iconsi lakho lomchamo lasekuseni. If ukuthi ungakwazi ukuthi uthola iconsi lomchamo wengane omfana noma intombazana kwasekuseni kodwa ingane kusho ukuthi uzoyilinda uchamise ekwipo noma kuphi uloku uchithaka mase kodwa ke asibuyele lana ke ukuthi mekushaya u12 lo umchamo kuzothola iconsi elincane nje ulifake ngoba lento inesikhala la lamafutha uyakwazi ukufaka nje lot of amount of lento sokuyifaka. Thereafter mama ngiyayiphinda ngiyisho lento engizokutshela yona la it's not for children. Any child who's listening, please bail out. This is not open for children. Abantwana lento indala kunabo. Wena mama mhlazani umenza ngosuku lakho lokuqala of your menstruation, your first menstruation blood, put it here. Your husband will be rich like nobody's business. Wherever he goes, people they'll answer yes. Lento kuyayithatha le ifisi ne blood transfusion blood mase igcobela kuyena. Anyway he pitches, people who stood up in ovation and bamxhawula bamhlaza kube kuyena oweak. If umfazi esebenzisa lento edayisa ngomzimba, amadoda ayambhuka in very very expensive hotels because usuke efaka igazi lakhe la asuke menstruate nga the first drop of blood boop ayifake lakhe. Lento ke lena ke isebenza ngegazi lakho o wena umuntu wesifazane isebenza ngegazi lakho menstruate ngalo.
but lelala nala siyalifuna. But if you want to make it potent, faka lela gazi leliyana. This is babu dokotela babu sesibojabela ufana umhlehle yakhe emuzolo amanqinisi angisolo futhi ngiqolisa. Abantu abaningi they have got a question babu dokotela, we never hear you ukhuluma ngezigubhu yini une beef nabantu abakhe izigubhu kwenzekani kuwena ziyakuduzula yini lokisho base yakubamba ngoko line ukuthi we lokish too much. Lalela la mina ngikhuluma ngesigubhu nginezigubhu ezu2 angikwazi ukutatazela ngazo. Nginesigubhu ekuthiwa igubhu wele. Isigubhu sika wele ever since ngizama ukusakha sengisakhile ngiphothulile ngithathe zonke izinto ngizibekile, but isoftware edingekayo okuyona ezofike ngiyifake ngiupgrade imisi ya charge imisi yasebenza uwele. Ngalo ndlela uwele njoba kungithathe isikhathi kuzongithatha isikhathi futhi uthi uhlangane. I am not in a rush, I'm not pleasing anyone guy. Anyone ozothi ufuna uwele akana u50,000 kofuza usanayeke. Kofuza ayisanayeke nje ayeke nje futhi angangifoneli ngaloko engijethi baba dokotela ngiyafuna uwele ngino 20,000 cha yeke. Since 2002 in my year of practice angikaze mina ngifuna into kangaka ngayitholi. Angikaza kufonele esiqwini ufonele akhonuki phezulu lapha akhonuki kuneyindla kupotsho okungena futhi nalapha futhi uma singena eKruger National Park ayenzeka ayikho lento. Njengamanje ngiyahamba kwaHoho eSwazini ngenhloso ukuthi kunento abathembisa ngoba uHoho kunendawo futhi lapha eNational Park bathembisa ukuthi uma singaya ngakhona mhlawumbe le software sifuna singakwazi ukuthola kuthiwa isoftware asisenze igama lakhona. Yes, igama lethu silisebenzayo sithi software asilisebenzele igama. Engisho ukuthi uma ngekuthi siyasakha lesigubhu lesi and we ain't going to give it to anyone or at any best price. No, engisho ukuthi come to izigubhu ke. Kinesigubhu esithi uma million. Uma million siyawakha ke uwona ke u15,000. Uma million umuwakha uhlukile ke wona. Uma usebenza ngoma million, number 1 kufuneka igazi lakho. Hayi lesilwane, kufuneka lakho ngqo ngoba sowunike wena. We need your verification as evidence ukuthi we have taken uma million because we had the interest kuma result awo. And uma usuthathile ngifuna lokho ngifonela futhi. Uthathile owakho akuwona wami. Uzothatha igazi lakho engizothi likhiphe kunendala ngifuna ukhiphe khona igazi. Le gazi efuna lingene la esigubhini sikama million. Ama razor okade ucabanga ngawo wafake futhi la as an evidence ukuthi ama million ndoda endala imina ngempela lona okhuluma ngiyafuna ukuthi ungisize. Ngalo ndlela when you vow ukuthi uma million akusize, ma million will go at the highest speed and degree to persuade you to be assisted. Uma million ke umtshela into eyodwa usebenza ngobumnyama. Every time kufuna uye eCasino not yangakini uzoqala ukufika ngo10 uzowina wena mase kushaye u12 ebusuku. Lo mali oyiwinile kuma million phuma hamba ungasabuyela ungasadlala. Uma uwina 10,000 ehamba, uma uwina 17,000 hamba ungayilindi jackpot. Lo mali akunike yona uma million ngoba khumbula ukuthi le mali uyilanda every week. Imali ke leke umsebenzi ke kama million ke lona ke. Uma million ke sumguquguqula ngendlela ezingefani. Uyakwazi ukuthi sikusebenzise ngawo umuthi wena hayi awugembulweni. Sikusebenzise ngawo bese sithi utshele ukuthi njalo at 12 o'clock ebusuku awukufakela imali engekho ngaphezulu kwa 5,000 rand kwibank yakho le usuku uyisebenzisa. Mase uthatha ke uma million umfaka kulendlu ahlala kuyona ke umuthi usuyamtshela ke. Uma million isigubha ngithi into yenza umtholela ukhambo olukhulu like the big one, big clay pot. Khamba nje olukhulu. Umuthi uyamthatha ke umhlasa kuleyo ndlu ke leyo. Uzoloku umfeeda ke lapha nako uyadla as a human being uyadla. Uyadla ukudla. Udla inyama le uyidlayo udla utshwala lobo udlayo. Yeah. Uma uhlangana nendoda uyibingelela ongayazi uthi hey mfowethu ngathi ngiyakwazi nje. Athi hayi mina ngiyakwazi. Musu umtshela igama uthi hayi mina ngusigidi. Athi hayi mina bangibiza ngoma million. Kusuke kuyile ndoda leni in illusion ehamba indlela zakhe naye. Ehamba indlela zakhe naye. Ngoba lo ma million lo kahle
uwumkhathi ngendlela yethu ezokusebenza engisho ukuthi kusokuma million ke leswakhela umuntu kona semnika ke ngo 15,000 rand. Thereafter ke mise sikhandela umuntu izinto ezibaleka kakhulu bathi babudokotela ngiyawufuna uma million ngingaba nawo 15,000 ngiyafuna uwele phuma wona angiwakhe ngisalinde ukuthi ngoze ngitholele uma sengiyitholile futhi ngokutshela bese ngikutshela ukuthi uwele uzomnika amaswidi kuphela njengoba million ngiyalanda ukuthi udlana. Thereafter kunabantu abathi bafuna imali esheshayo babudokotela siyeza ukuthi unemali esheshayo ka 12,000 nginabantu namanje abasoka koSwaziland abanye kade belana base Johannesburg umama nje usemdala kakhulu ephethe ukhamba ebuyela nalemuva naloza namhlanje usuke eSwazini ubuyela uzophindana lokhambe emuva omunye umama nawo unurse naye ngapha ezansi komagabheni naye simkhandela umsebenzi wemali esheshayo but ihamba ngokhamba sikhipha ngo 12,000 into leyana umuntu osethatha izinqumo uthi babudokotela I need to live not on hand to hand, hand to mouth yonke into isuka ize emlomeni ngifuna ke manje ukuthatha isibindi bese ngikunika ke lo umsebenzi ke loyana lo ka 12,000 umsebenzi ke loyana ngisho ukuthi ke ngizokunika wona ngo 12,000 rand kodwa ngifuna ukhamba kulokhamba lo ngizobe sengifaka umuthi ekuthiwa umiyezane. Lo khamba lemali esheshayo bakithi angifuni utatazela igama ithi imali esheshayo kodwa iqala ukusebenza into after 10 days uyithathile ngoba iya emzini omkhulu 7 days iya emzini omkhulu omncane 3 days kuhlangene soku 7 days imisi ibuye ekhaya isiyaphakelwa isiyaphahlela iyatshela ukuthi yenzani isiyaqala ke yasebenza ke but yona imisebenzi isebenza once a week wena uyiphakela once a month kuphela lonto ke siwakhandela umuntu ke imali eshesha but at the strength of 12,000 rand le ka 2,000 ikhona abantu vese abasafuna ubona kuyenzeka ikhona le but la sikhona bakithi babudokotela babesizwe njenga inyanga uyazi bakithi ufuna ke sinikhulise because sinabantu abakholele sebekhulile yazi emsebenzini nina no 7 umsebenzini no 7 nini nginganigoqa nonke nginihlalise ekhaya nginiholele nihlele ekhaya bawa izinyanga ngisho njalo nginabasebenza aba 23 kune language wena safuna ukuyifunda ukuthi uma usukhule kahle uyohamba uye FNB ufike ukuthi uzocela ukuvulelwa iaccount ekuthiwa iprivate wealth banking bakuvulele usuku usuphuma ka Capitec uhambe eStandard Bank ufike ukuthi abakunike iEvolve private wealth banking evolve card yesinye isigaba leso sofike kusona uzoqala ke manje uzwe ama message angajwayele emafonini akho kuthiwa imali ye-levy balance is due 1,115 one of your flats lapha ama flats uzobona ama flats ngikhuluma ngento mina ngikuyona ngi-own ama flats ngi-own imizi ngi-own imoto not umuzi imoto imizi imessage esengiyijwayela isangithusi usazobuye ubizele imeeting hayi lebizwa ngakini ibizwa zezigebengu ezahlulwa isikole usazokubizela imeeting yokuthi uWakefield unibizela iboard meeting kuthiwa iboard of trustees meeting ubizwe nawe that is very nice into ngazo icabanga ukuthi nami ngoke ngibizwe as a board member of trustees ebhilidini lokuthi nami ngine share kulelo bhilidi ayikho decision ethathwa ngabizwanga funa ukhule kusazoke kufika isikhathi baba ufona lo ndodakazi wakho ethi baba ngicela ungifile patrol sifuna ukuyodla ntambama nengane kukhona ukudla bathi bafuna ukuyodla bathi bacela bafile petrol emotweni yakho because imali yabo maybe ufile petrol bazokushiyela islip konjani wazi ama man cage yabona umusi wakhe kahle umuzi wakho uba nendawo umuntu engisamfice eliyanto lona kwaku King Park unendawo la akwazi ukuhlala khona nabantu bakhe abuka iswimming pool lapha mesoba yingane lapha zimoto lapha ama garage 1 2 3 then
uma usukhule kahle ke empilweni ngifuna lento bafo uyiphile ukuthi uma usugrand ngeke uphathe isibhamu but uyoba nendlu esibiza ukuthi nje indawo yakho la ohlala khona wedwa abantu abeze kuwena bafikela lapho yonke into uyenzela lapho ukhula ke lokho empilweni njengamanje uzotshelwa ilanguage ongayijwayele inyanga ethi iya eQatar in Doha ngiyahamba ke ngiya eQatar in Doha mase ngiqeda into engiyenzayo eQatar in Doha into enzekayo lapha eQatar it's so beautiful nifika eairport yakhona nilende nithathwe ama ferries amabhasi akhona not imoto amabhasi akhona electronic anise ehotela leli esiwena usuke ubooke ukuthi uya kulona bafike bakushike banishiye kulelo hotela ke lelonke enisuke nithi niya kulona ke musu wenza ke into ofuna ukuyenza lapha kune Islamic Museum ziningane izinto desert nje into otho uzoyifuna uyazithola asichaza iQatar ilona asiqale la eNew Zealand. Did you know ukuthi New Zealand azinazo inyoka? There are no snakes in New Zealand. Ngiyakutshela there are no snakes. Come to Qatar. There are no rivers in Qatar. Such as that. There are no rivers in Qatar. No rivers. Izwa ke babudotela yakulona ke lokho. Lezi zinto ezofuna uzijwayele ukuthi uzokufike la inyanga khona ekutshela ukuthi iya eQatar izobe ihamba ngeQatar Airline. This is Babu Dr. Babu says bojabule ufana uhlejekele umzulu amancane ngisho futhi close. Bakithi ngeke ngakhuluma kakhulukazi ngama solar panels. Do you know ukuthi ama solar panels ukuwafaka isitatimenti sakho naso 3 years? The time uqeda u3 years, do you know ukuthi asefuna ukuthi wa clean? They are very very shiny if first 6 months wafakile. But first 60 months wafakile, they need to be clean as if it's emergency. And then ama solar panels into oqala yenza aqala be no dust. Uma no dust, according to simulation yawo, it is as if it is misty. Proven fact ehamba uye Red Planet ubheke Mars rover inama solar panels yasebenza ayiqeda ngo9 months isebenza yaba fully dusted ama wings lawa angama solar panels yagcwala udust. Today it costed millions leyanto leyana yakhiwa. Today isebenza ama solar panels awafile futhi ukuthi afuna umuntu ozowa clean. Do you know ukuthi ngesikhathi wena kade wafaka ama solar panels abantu kade bezokufaka ama solar panels bagibele nge-scaffolding sabo. Mhlazana izocleanwa akafuna scaffolding uzosiqasha so 300 rand ngosuku. It's cheap. 300 rand ngosuku. Thereafter uma ungawa clean izinyoni zizohlala kuona ngoba sekuyahlaleka, izinyoni zizogakela kuona ngoba sekuyakakeka. Thereafter ngesikhathi izikaka amasibha lawe inyoni azohlala kuma cables. Thereafter because of mekushisa they spark fire. And then into esesinabufakazi nako desert of Arizona ko Utah in America ama solar panels ayasha because of our clean. Ukwa clean it does not cost into efana no clean us off. Ungabathathi kanjalo ngabajwayele kabi. Ucleaner ama solar panels akufani nokuclean engine yemoto. It need a construction company ezofika izokwenza company enza leyo nto leyo. Icleanela ama solar panels la wakho. Engisho lesa scam esifakwe sona sama solar panels angazi mina ugovernment ayithandi ngani le nto la. Ngoba sinama options amaningi esingawasebenzisa. Not ama solar panels. Ama mini wind turbo aswasebenzisi ngani. We got something called mini wind turbo. I-blade yakhona yu60 cm, enye i-blade yakhona yu30 cm, enye ibe u10 cm. Kudepend ukuthi ufuna ukugenerate ugesi ngaphi. A wind turbo isebenza same as ama solar panels. Ama solar panels awakusizi ngalutho besides storing power on batteries. Simple as that. Thatha ugesi lapha umlilo ukushisa lapha bakufaka ema batteries bagcine lapha. I-wind turbo yenza na ihleze iphenduka kunomoya. Umoya uhlezi iphenduka. All it does it feed batteries lapha. Xwasa umlilo lapha ema battery. Why are you going those much expensive
Hence you can pull a pole. You already got a pole ekhaya. Lene group kuphela. And all you have to do is to plunge a wind turbine as well. And in shona cables ayilapha. Government wethu, I don't know why they are so silent. Why kulandelwa imodel eyodwa? Why there's only one model elandelwayo? Izoscosta le nto ekugcineni. Izoscosta le nto ekugcineni because we know the truth. In Scandinavia they don't have solar panels because it's so cold. They use wind turbine. They've got mini wind turbines everywhere. The beauty about wind turbines, you can have 3 wind turbines for different purposes. For different purposes. This is Babu Dr. Bowie says, njengamanje sinama wind turbine farmings. We can't afford that, can we? This is Babu Dr. Bowie says, let us force government to speak the truth about these solar panels. La kuthiwa siwafake. Siyabonga.